Lezi ke izindaba zo-1KZN TV ifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Sishiye kukhala isiphepho ebaqulusini abakhongi babanjwe inkunzi ekhweni kanti owezempilo uchithe ukuntula imishanguzo. Imvula ibihambisana nesiphethe esinamandla ishiyeke ingxenye yomasipala abaqulusi endlaneni kaMthaniya nabantu abangaphezulu kwama200 Dengwane. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uThulasizwe Buthelezi uhambeleke lamawadi athintekile nokuyilapho kufike wanikela khona ngezinto ezizolekelela lemndeni okwesikhashana kuze kube bathola usizo oluphelele. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uThulasizwe Buthelezi uthi isimo sezulu sidala umonakalo omkhulu esifundazweni KwaZulu-Natal. Silapha namhlanje endaweni yaseMondlo ngaphansi kwesifunda iZululand ngenxa yomonakalo omkhulu odalwe iphepho kulempela sonto esiphuma kuyo. Umonakalo ungangokuthi kuma transformer kagesi ama-transformer awu-18 agcine eselimala kwaphephuka imizi engaphezulu kwama300. Silapha ke njengomnyango sihambisana nomasipala wabaqulusi nomasipala waseZululand ukuzobona ukuthi iziphi izinto esingazenza ukuthi imphakathi nemndeni ethintekile basheshe balicoshe usizo. Singasho nje ukuthi isifundazwe sonke lesi simo sezulu esingesihle nesimo seyinhlekelele sekujwayele ukuba isimo sansuku zonke. Kanti meyo masipala wesifunda iZululand uMichael Khumalo uthi kulimale amawadi abalela kwi8 kumasipala abaqulusi. Kodwa ngenxa yokubona abantu abaningi nanokuthi amawodi alimele kakhulu la ebaqulusini awu8. Kodwa ithimba lethu njengeZululand elihlangene nabaqulusi lisabhalisa soke savumelana ukuthi akume ngoba kuzogcina kuthola abantu abangabhalisiwe. Umthetho uthi abantu bayabhaliswe emakhaya bese beya-assesswa bese abaqulusi noma umasipala uthatha ilist uyise ku-district bese i-district list icompile yonke yabo bonke omasipala bisiyisa kwaCOGTA. Kodwa uCOGTA ugijimele lesi simo sokuthi kunabantu abalele phandle kodwa ilist sisayihlanganisa sokuthi masiqeda ukuyihlanganisa siyithumele kwaCOGTA. So nje sinaleloshwa lesiphepho elisihlasele kulezi insuku lapha eZululand. Imeyo masipala abaqulusi uKhehla Mkhwanazi ubese bonga umnyango ngokusheshsha usukumela udaba lomphakathi. Eqinisweni bengakalindeli lutho ngoba kwayona information besingakayitholi nathi ephelele ngakho besahambise ukubabaza nje kuye silindele ukuthi kuyothatha isikhashanyana bese buye kepha ngenxa ukuthi usenayo lensila yokuba kwi-local government ngoba kade umeya ukuqonda kahle ukuhlupheka kwabantu phansi ukuthi uma ukhulunywa ngokupheshukela komuntu omunye ulahlekelwe yikho konke anakho. Siyabonga nje ukuthi asukumele phezulu. Khona manjalo ungqongqoshe uphinde wagcizelela ukuba bayizithunywa ezifanele ukuba zilekelele umphakathi ngokusheshsha. Njengohulumeni ke waKwaZulu-Natal sayinika isibopho siholwa undunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli ukuthi siyoba lapho abantu bekhona, lapho abantu behlupheka khona sisheshe sisondele ngexazululo nalapho abantu befisa khona ukuthi uhulumeni abe neso nendlebe sishoshe sitholakala eduze njengabaholi okwazi ukuthi basondele kubantu. Bekadlala izindabeni ze1KZN TV ngiseMondlo. Izigilamkhuba ke zibaqonde engqo abakhongi zibakhomba ngesibhamu zabaphuca imali yokulobola sebehlezi phansi ekhweni lapho ke bebeyocela khona isihlobo esihle kwaDambuze eMgungundlovu. Lesehlo shiyeke umndeni wakaNdaba ubambe ongezansi kulandela ukugasela kwalabasolwa kungakapheleke nemizuzu engakanani bengeniswe endlini abakhongi. Laba bathi ke abasolwa abazange bafunise ukuyibona bebephethe imali bafike bayifuna koyedwa wathi ke ayanele bakhomba omunye wayikhipha amaqede bashaba chitha. Awabangisaqhubeka amalobolo kwaNdaba eDambuze eMgungundlovu kulandela ukugasela kwabalisa babili behlomile bakhomba abakhongi ngesibhamu babafuna imali bayithatha yonke. Bebelethe umthethwalo ilobolo abantu bakaMkhize eMbumbulu ngoba intombazane wayesethola umntwana kakhulu.
banginikeza nosuku lokuthi uFebruary 2 ngabalindela ngalungisa yonke into. Bafika bebathathu ehla soba umfana wami bangenisa esangweni bangena. Batheme bengena nje bahlala ke dining room within cabanga ukuthi awuphelanga no 2 minutes zangena lezi insizwa nami ngitshela ukuthi zihamba nabo bayitshela ukuthi ezala ekhaya zakhomba umkhongo omdala sicela imali wabanika i-wallet bakhipha wasitshela lapha isikhwama bayibuka bathi incane bakhomba lo munye khipha imali wena wabanikeza isikhwama bayithatha bese bethi isiyaneleke bathe bese bephuma behamba bathi amen sikutholile besikufuna. Mina mangithi ngiyaya ngoba ngibona nazi ibhamsi sikhombile bathi wegogo ungabusasondela kubi ngiphelele ekitchen njengoba kaMkhize ngihlele edining room. Umkhwenyana kubika ukuthi bepake bude buduze nasekhweni naye ube yisulu. Makade sengixoxelwa imoto yomkhwenyana ibimi esitolo kuthiwa kaSponon. Ungathi uxoxile nabo lezi insizwa ngathi ngizintathu njengoba kufike izibili lapha kumina. Mebexoxa bacela ukhiye wemoto la bemibona. Bayithatha imoto bahamba nayo. Angizwanga mina kwabe ngumsindo. Uqhume isibhamu kathathu. Bedubula bani yena umkhwenyana lo wakaMkhize. Angathi akadubule kangaka. Bayithatha imoto bahamba nayo bazobodlula into ongenza sikwakwami. Mebefika lapho bayilayitha. Usize omakhelwane balapho ke bethi nansi imoto isha. Baphuma namabhakede bayicisha. Imali bilithiwe kulomuzi ibalula ku 35,000 noma randi. Bebelithi 35,000 ngoba lo wakaMkhize uthi ke wacabanga ukuthi ongcona baphatha 3,000 bayofaka ebhenki. Wayesethi umkhwana ayakwenzeni lutho nje niyangena nje mfethu ukhulume lokho nenze lokho ungathomaza ngebenzeke lutho. Bathi kodwa siphethe imali njengoba ngisho nje ukuthi lo baba lo mdala bangidlulile lo bengasemnyango bayadlowa thuba. Baqala ngoye khipha imali bayabe wesibili bathi khipha imali base beyithi ayisiphelele kodwa badlula lo baba omdala azange bamenze lutho ashele lutho. Icala livuliwe emaphoyiseni ezindabeni ze1KZN TV ngo-Ayanda Dube kwaDambuza eMgungundlovu. Umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal uthi ke singamampunge izindaba zokuthi ke isibhedlela nasemtholampilo esifundazweni kupheleke imishanguzo yezifo ezingamahlala khona. Lokhu ke kuza ngemuva kokuqubuka kokukhathazeka ngezicolo zokushoda kwemithi kwezinye izikhungo zezempilo. Lokhu ke ngaholela ekutheni ke kubhubhe inqwaba yeziguli. Umnyango wezempilo uthi ke imithi ikhona iyatholakala ezikhungweni zayo. Babalelo ku-90% abantu esifundazweni KwaZulu-Natal abasebenzisa izikhungo zezempilo zahulumeni iningi labo liyaqoka izifo engamahlala khona. Umnyango ukuchithile ke ukuthi izikhungo zawo ziphelelwe kwemishanguzo. Kuvela ukuthi abantu abasenkingeni yilabo abadla amaphilisi esandulwa ngculazi ushukela iTB kanye neBP. Umnyango ukhiphe istatimende uphendula ke nakwinkulumo eqoshiwe kwalowo iCouncil Action eseThekwini uzwakela umncango lapha aveze khona ukuthi imithi emtholampilo nasesibhedlela zahulumeni iphelile. Lo mnyango uzichithile lezi zinsolo nalapho uveze khona ukuthi kazinabufakazi. Kulesi statimende umnyango uphindwa aqinisekisa kumphakathi ukuthi imishanguzo iyatholakala ke ezigongweni zezempilo. Kusenjalo uzwakela umncango uzwakala ke sola uhulumeni nomnyango wezempilo ngokwehluleka ke kunakekela abantu bakuleli ngokwezempilo. KwaZulu-Natal ayikho imithi eyibhedlela. KwaZulu-Natal chronic ayisakwazi abantu bakhona ukusizakala. Ngoba abantu be-TB, abantu be-HIV, ngikhuluma ngabantu abane-BP abasizakali. Uhulumeni in this province i-department ilinde umhla ka-1 April. Umbuzo khona ukuthi how many people must die before umhla ka-1 April? Premier of this province, leadership of this province, ithule ithini isimo sinje? Imizamo yokuthola ke umnyango ngokuphendula ngokugcwele kulolu daba iphunzile kuze kwashaya isikhathi sokuba ke siye emoyeni. Ezindabeni ze1KZN TV kubi uNkosi Mthembu.
eRichards Bay. Zifinyeleleke emaphethelweni izingxoxo zokuqeda ke isiteleka sezisebenzi zikamasipala iRainkonyene bese sidonseke izinyanga ezintathu. Uzokhumbula ukuthi ke izisebenzi zalo masipala zangenele isiteleka nyakenye sifuna ke umqashi azikhokhele ke ngokwesigaba sika grade 5 kanjalo ke abakhokhele imali yezinyanga eziyisithupha. Lesiteleka sashiya idolobha lalo masipala lingcolile ngemuva kokungaqoqwa kwemfucuza kanti kumphathi walo masipala uKhetha Zulu usiqinisekisile ukuphela kwalesi siteleka. Umphathi kamasipala iRainkonyene uthi isimo sesibuyele kwesejwayelekile kulandela ukufinyelela kwesivumelwano sokuqeda isiteleka sesisebenzi zalo masipala ebese sidonse cishe izinyanga ezintathu. Lezi izisebenzi zangenela isiteleka zifuna umqashi azinyusele iholo libe kwisigaba sika grade 5 kanjalo abakhokhele nemali yezinyanga eziyisithupha. Umphathi kalo masipala uthi inyunyana yesisebenzi SAMU nomqashi sebefinyelele kwisivumelwano. Sase siyavumelana ngokuthi ngeke sikwazi ukuthi sibanikeze u6 months wonke ngenxa ke izathu eziningi ezinye zazo ukuthi besenkantolo ngoba sikholela ukuthi lesi sinqumo sokuqala khona ongahambi kahle ngaso. So asekuba ukuthi macaca ukuthi sixabana ngalendlela abese ku affecteka umphakathi ngalendlela akube khona isixazululo esisithola singaphandle kwenkantolo. Leso sixazululo sigcine kuba ukuthi asibanikeze okungenani izinyanga ezu4 ebese kwesibili kuba ukuthi sibanikeza ugrade 5. Uthi basazobhala incwadi eya ku-National Bargaining Council ukuthola ukuthi lo masipala ukusiphi isigaba. Indaba ukuthi umasipala noma abasebenzi bawo-grade bani akuyona eyami njengo-municipal manager akuyona ye-council kodwa ye-bargaining council, National Bargaining Council ka-local government. Sizobhala-ke isicelo esiya ku-National Bargaining Council ka-local government sicela ukuthi basi-exempt from i-process ekhona njengamanje yokuthi decide ukuthi omasipala including owethu u-grade bani. Sisheshe sidecide ngalendlela i-award esisho ngayo. Uthi yize sizwelile lesi siteleka kodwa azange bashayeke kwezomnotho. Noma ngabe ama-official status singakawatholi kodwa kulabe sikwazile ukukhuluma nabo one on one akubanga ne-impact enkulu kakhulu. So siyabonga ukuthi noma ngabe sidlule kulesi simo kodwa ibhizinisi noma umnotho awuwanga ngendlela obunga affecteka ngayo. Emva kwe-service delivery nezimali zikamasipala kusi-affectile ngoba uma kudingeka uphume uyothola abanye abantu abazokwenza umsebenzi bebekhona abasebenzi bakho kuba i-extra financial burden kumasipala ukuthi senze lokho. So kusikhostile kakhulu sisazocalculate ukuthi kusikhoste kangakanani ukuthi sibe nalesi siteleka. Usekela mongameli wokuqala wenyunyana yezisebenzi SAMU uveza izingxoxo ababenazo nomqashi. Bayawu-accepta u4 months no category 5 bazobakhokhela u-category 5 ngoFebruary kanye no2 months. Then other 2 months bazokhokha ngokwahlukahlukana. Bazokhokha oqala bazokhokha ngoDecember ogcina bawukhokhe ngoMarch. Umphathi kamasipala iRainkonyene uthi udaba lwezisebenzi ezamiswe emsebenzini ngokuba amaphekula esiteleka udaba olusasetshenzwa angeke akwazi ukulidalula. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele zona indaba ze1KZN TV sikhumbuza ihlokwana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Sishiye kukhala isiphepho ebaqulusini abakhongi babanjwe inkunzi ekhweni kanti owezempilo uchithe ukuntula imishanguzo. Iqembu le-ANC lithi kuyokuphatha uhulumeni ngokubambisana namaqembu ehlukene ezepolitika kuvimba ukuqhubeka umsebenzi okufezekisa usomqulu wayo lawa ngamazwi kwavezwe iphini likanobhala wokuqala walenhlangano okuzola eNkonomvula Makonyane ngesikhathi ke kunombungazo waminyaka yonke
kokusungulwa kwe-ANC wesifundazwe KwaZulu-Natal. uMakonyane uthi-ke ukuphasiswa kwemthetho ngumengameli uCyril Ramaphosa kubufakazi. Amalunga enhlangano ye-ANC abuthanele enkundleni yezemidlalo kwaCaluze eMgungundlovu ukuyobungaza iminyaka eyi-113 yasungulwa le nhlangano. Iphini likanobhala wokuqala kuzwelonke uNomvula Mkonyane wethule inkulumo. Imiphumela ibe yimiphumela engazange isijabulise kepha because we are a visionary organization. We didn't sit back sahamba sayohlala eLuthuli. We used our 40% ukuthi asibizeni nabanye abafuna ukusebenza nathi. Kungakho la eKZN kuno government of provincial unit. Kungakho nationally kukhona i-government of national unit. Lokho sikwenzile singawudayisi umzabalazo, sinesivumelwano sokuthi sine agenda yokuthuthukisa iningizimu Afrika ovumelana nathi akahambe nathi. Mkonyane usikuyasebenze kakhulumeni wobambiswano. Out of that setback, we were able to regroup and set up a government of national unity. Namhlanje sikhuluma under this very government of national unity led by the ANC through President Ramaphosa. Lapho sesisayine iBela Act, umthetho lo wezemfundo. Abanye bethi siyathengisa ngokungena kule GNU. Ufakazi yilobo ukuthi bethanda bengathanda abaku GNU. Asayina umfoka Ramaphosa. Namhlanje sinayo iBela Act. Okwesibili ukuthi abanye bebethe cha iNHI le ezophucula ezempilo nenhlalakahle la eNingizimu Afrika angeke sikwazi ukuthi siqhubekisele phambili. Nimzwile kule viki elidlulile uComrade uAaron Motsoaledi nayo iNHI seyibhaliwe sokuwumthetho wala eNingizimu Afrika. It's not up for negotiations. We survived the 40%, we regrouped and we were able to defend the gains of our own revolution. Uthi umengameli wakuleli usebenzise amandla akhe ukuphasisa eminye imithetho okubalwa nomhlaba. Indaba leyo mhlaba ibilokhu isixabanisa. Sikwazile manje nje in the last 6 days umongameli again with or without the GNU but ngamandla anawo ngaphansi kweconstitution yase South Africa he signed the Land Expropriation Act. That's a very major breakthrough. Under this GNU, the ANC still has not sold abantu baseNingizimu Afrika. What we have done, we're hugging the hyena and riding over the storms on the back of the crocodile for us to realize the emancipation of the people of South Africa. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngwaCaluza eMgungundlovu. Iqembu National Freedom Party lisingathe komkhuleko wezinkinga esibhekene nemphakathi uhlalo walo KwaZulu-Natal uMbaleshinga uthi ke njengoba beqhubha umkhankaso ukubuyisa leli qembu kubantu kubalulekile ukusondela eduze ukuze ke kuliwe nezinkinga ezibakhungethile lomkhuleko ububanjelwe eThekwini. Amalungu eqembu iNFP ngaphansi kuka-72 eThekwini aphume ngobuningi ukuzoba ingxenye yomkhuleko wokukhulekela izinkinga esibhekene nemphakathi yakuleli. Usihlalo waleli qembu KwaZulu-Natal uthi izinto ezifana nokukhulela kwentsha, ubugebengu nokunye kuyadinga nokukhulekelwa. Imphakathi yethu siyathanda kakhulu owesibili lo mkhankaso sihambela la eThekwini kule drive yethu safica izimo abantu abahlala ngaphansi kwazo saskeme ivili nala siyabona kubalulekile ukuthi abantu bakwazi ukubika izimo abahlala ngaphansi kwazo ezikhathi ufica amanzi egeleza obona ukuthi kade lamanzi avuza sifuna nabo babe responsible bathathe nabi responsibility njengabantu basekuhlaleni ukuthi makhona izinto baya reporta bayabika mabe funa usizo futhi ngoba ziningi inkinga ezibhekene nomphakathi kukhona ukukhulelwa kwentsha kukhona ubhubhane lwedakamizwa kufanele ukuthi abantu basukume nabo babe nestand ukuthi bakhe imphakathi emile nekwazi ukuzenzela nokuthi ilwe nezihlava lezi ezikhona. Kuzokhumbuleka ukuthi leli qembu liyela lahlekelwa inqwaba yamalungu esikhathini esedlule libhekene nezinkinga zangaphakathi njengamanje liqhubha umkhankaso wokuzivuselela libuyise ukwesekwa.
Sifuna ukubuyisela abantu ithemba ukuthi mababuyele eqenjeni le-NFP babuye le kade bekhona ngoba abanye bebemalungu ethu bahanjiswa nayinkinga zethu zangaphakathi ukuthi sifuna ukuthi manje sakho ukwethenjwa ukuthi abantu bangaphinde futhi basethembe ngoba babonile i-NFP indlela egijima ngayo inakekela idingo zabantu ekuhlaleni nokuthi ke nizokwazi ukuthi sithatha imfundisweni zomholi wethu umama uvisit kaMagwaza Msibo oyisishabasheki sentuthuko. Phakathi kokukhalwe ngakho abaholi abakhethwa maqede bahambele kude nemiphakathi uma isibadinga. Iphuma ngaphansi kweorganization esiyibiza ukuthi igama layo uMamizela Sakha Isizwe Land Reclaim Association. Kusihlalo wayo. Inkinga engibhekene nayo umntanami inzima kakhulu. Ngiyabahlanganisa abantu ngokwama co-op nangokwezinkampani ngoba siclaim umhlaba uma sesithi siyongena kulomhlaba esiuclaimile sesenzile ama business plan senza yonke into esihambisa kubona ukuthi phela mabasize ngama funding na yonke into sigcine sihambisile bangasinaki sithi siyabona egcineni yonke lento ebade siyenza nayo sisetshenziswa ngomunye umuntu kwenye indawo. La sihleli ngaphandle kwamanzi asinawo nje amanzi. La ugesi wethu uhamba noma 3 days noma 4 days. La kule ndawo intsha yala ayisebenzi, la kule ndawo intsha yalana ibhemi uwunga iseyidakamizweni. Nami ngize ngingabasoli indaba imisebenzi ayikho vele. So bagcina beseyidakamizweni nje. Siyabhedelwa kakhulu. Eyindabeni ze-One KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Uhlalo abalimi ngaphansi kwamasipala uMhlathuze ku-Ward 33 eBukhanani enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uDomsani Biyela uthe kubalulekile ukuthi umphakathi uqonde ungenza imali ngemfuyo ungagcini nje ngokufuya kuphela. Ubiyela kuphinde waveza ukuthi keziningi izihlela abanazo ngenhloso yokuhlomisa abalimi ngolwazi kulomkhakha. Konke ke lokhu kuhlala kuye kumcimbi obubanjelwe eBukhanana. Ucotshelelwe ngolwazi lwezolimo umphakathi wa-Ward 33 ngaphansi kwamasipala uMhlathuze eBukhanana njengoba bekunomcimbi obizwa Information Day. Phakathi kwezinto abebecotshelelwa ngazo ukulima kanjalo nokufuya kanjalo nokungena ebhizinisini uze bangagcini ngokufuya kuphela kodwa baphinde bakwazi nokuhlomula. Cabanga ukuthi i-information ebazoyithola namhlanje izobalekelela kakhulu ikakhulukazi kule yabafuyi ukuze bazi ukuthi uma ufuyile awufuyeli kuphela ukuthi mhlambe kuyofika leso sikhathi nawo usukungasazi mhlambe kudingeka ukuthi ubulala inkomo ngenxa ukuthi ugcina lokho kugcina kodwa ukufuya nje khona kukodwa kungakwenza ukuthi ukwazi ukuphilisa abantwana bakho njengoba nje silapha nje kukhona no dadewethu osuka eminyangweni agriculture kusemkhakhweni wakwa processing. So uma sikhuluma ngokufuya sikhuluma ngento la khona uthola ukuthi kuningi imikhiqizo etholakalayo from izinto noma from imfuyo abantu ewadini abayifuyile inkomo nezimbuzi la khona kwenziwa khona ama vols bakhona ama trainings kanjalo. Umeluleki kwezolimo ngaphansi kwamasipala uMhlathuze uBrahman Lady uthi kumele umphakathi ukuqonda ukuthi umnotho usemhlabathini waphinde wanxusa nentsha uba isukume isithathe ingene kulomkhakha. Imbuzi ziyafuyeka kanjalo nomhlabathi wakho namuhle okuthi bengalima nanoma iliphi iveji siyazi ukuthi esikhathini samanje bathi imali isemhlabathini ingakho ke sihlangene ke namhlanje lana ke ehholo eBukhanane ku-Ward 33. Asho ukuthi intsha ngiyayikhuthaza kakhulu emakhaya ukuthi ayingene kulomkhakha. Siyabona njengamanje isimo asisihle la eningizimu Afrika, amathuba omsebenzi awekho. Liye lithi iBhayibheli intuthwane hamba uye entuthwaneni vilandini. So ngithi abantu abahlele emakhaya ababukele kwintuthane bayiqoqele miningi imhlaba ehleli engasebenzi. Njengamanje umnyango usuyeza nosizo ngoba bebekhala ngosizo kunamaplazi aklengiwe ahleli angasebenzi underutilized. Ngiyafisa ukuthi intsha ivuke ezithintithe iwathathe lawo maplazi iwasebenzise. Ikhansela kule ndawo Umuzi Msimango uveze ukuthi umasipala uzibophezele ngokusiza ngogandaganda njengoba le ndawo inothe kakhulu ngakwezolimo. Uzosilekelela kakhulu ngoba usuqalile nje ukuthi sekukhona ogandaganda abawu2 abazolekelela ngawo ngoba umuntu uyabuka kule wadi inone kakhulu ngisho uhamba nje nawe lapho uyabona ukuthi indawo enendawo enkulu yokufuya indawo enkulu futhi yokulima. Ngicabanga ukuthi umkhandlu uzosilekelela kakhulu nawo. Umphakathi ubonakala uphume ngomningi bawo ukuzothamela lo mcimbi wolwazi lwezolimo.
Ezindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eBukhanana. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona ke indaba ze-One KZN TV sikhumbuze ke ihlokwana obekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Sishiye kukhala isiphepho ebaqulusini abakhongi babanjwe inkunzi ekhweni kanti owezempilo uchithe ukuntula imishanguzo. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.93 cent maqhathiswa nedola laseMelika lu 23.27 cent maqhathiswa nopondo waseBritain libo 19.40 cent maqhathiswa neeuro igolide lona $2,787.45 cent ounce wona ngahluzo wona $75.67 cents umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Lo bengumgadli Mamelodi Sundowns osetholeke ikhaya elisha kwiqembu laseMorocco iWydad Casablanca uThemkos Lorch uthi ke akayile nje ukuyokwandisa isibalo sabadlali kuleli yaqembu kepha kuyolelwe indawo yakhe anqobeke izindebe naleli qembu. uLorch usemkatshubomvu kwesigana ubhutshuzwayo njengoba ke seke wagijima nezigamagebhula eOrlando Pirates ngaphambi kokuya kwiSundowns useke wahlabana ngomqomelo kuba ngumdlali ovelele novoteleke ngoza kwabo njengovelele ngonyaka ke ka2019. uLorch uyakuleli iqembu nje useyohlangana nomqeqeshi wakhe wakudala okunguyeke owamlando kwiPirates uRoland Mokoena eyoseqeqesha ke iWydad Casablanca. Nasikisimo sezulu esingalendeleka. Bukeleke siyaguqa basikuphathele zona usuna namhlanje nenawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile